Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukela nazi ezinohlonze emini nje. The VAT increase won't come into play on the 1st of May, and we can get on with redoing the fiscal framework. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape isikhipha umyalelo ohoxisa-ke ngokusemthethweni ukwenyuswa kwentela yempahla ethengwayo i-VAT nobekulindele ukuba kuqalwe ngoLwesine waleli sonto. We have been able to intercept and apprehend a total of 6,253 persons who were attempting to enter and or exit South Africa illegally. Ukhomishana wophiko olubhekele ukusebenza kwemingcele yakuleli uDokotela uMichael Masiapata ukhipha umbiko mayelana nokusebenza kwemingcele ngempela sonto yephasika. When it's safe to do so, the authorities will make contact with those the vehicle owners and then escort them in when it's safe to do so. Abacimi mlilo baseKapa bayaqhubeka nemizamo yokubhula umlilo oqhubeka ezingxenyeni zeTable Mountain National Park ngoLwesihlanu. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezinqqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape isikhipha umyalelo ohoxisa ngokusemthethweni ukwenyuswa kwentela yempahla ethengwayo i-VAT nobekulindele ukuba kuqalwe ngoLwesine waleli sonto. Ungqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana usomlomo wesishayamthetho sikazwelonke uThoko Didiza kanye nosihlalo womkhandlu wezifundazwe kuzwelonke uRifiwe Mthweni Tsipane bayalelwe ukuba bakhokhe amaphesenti angama-50 wezindleko zomthetho okubalwa kuzo nezindleko zabameli ababili. Lokhu kwenzeka njengesonto eledlule ungqongqoshe wezemali umemezele ukuthi usekuhoxisile ukwenyuswa kwe-VAT nakuba bekusalindwe isinqumo senkantolo njengoba i-DA ne-EFF bekuphonsela inselele ukwenyuswa kwe-VAT. The passing of the fiscal framework through Parliament was unlawful, and the court has found that, and that has also been made an order of court. So now the VAT increase won't come into play on the 1st of May, and we can get on with redoing the fiscal framework. The Minister earlier withdrew the Division of Revenue Bill as well as the Appropriation Bill and introduced the Rates and Monetary Amounts and Amendment of Revenue Laws Bill, which maintains the VAT rate at 15%. This moment of consensus demonstrates the strength of South Africa's constitutional democracy and the ability of its institutions to resolve complex matters through dialogue, cooperation, and respect for due process. Yize kunjalo kepha lolu daba kulindeleke ukuthi libuyele enkantolo kusasa njengoba i-DA isaqhubeka nengxenye yesibili yesimangalo sayo nalapho ifuna kuhlonzwe isigatshana somthetho we-VAT 7.4 njengesingekho emthethweni ngelithi sinikeza ungqongqoshe wezemali amandla okuthatha izinqumo zentela ngokwakhe. Kusenjalo-ke i-EFF ifuna ukuphoqa iPhalamende ukuthi liqale kabusha uhlelo lwesabelomali sika-2025. Kusenjalo ukhomishana weSARS u-Edward Kiswetho uthi iSARS isamukelile isinqumo senkantolo ephakeme se-Western Cape sokumisa ukwenyuswa kwe-VAT. SARS has welcomed the decision because it brings legal certainty. Some of the issues are still up for debate and will be ventilated in court. And SARS is not necessarily a view on other than always honoring the outcomes of legal process. Now, what the court order yesterday helps us is in the administration of the VAT Act. And uncertainty or lack of clarity is not helpful for us as the administrator, neither is it helpful for taxpayers and traders or vendors, and ultimately it could compromise consumers at the point of sale.
Abacima imlilo baseKapa bayaqhubeka nemizamo yokubhula umlilo oqhubeka ezingxenyeni zeTable Mountain National Park ngoLwesihlanu. Abacima imlilo eKapa bathi bayaqhubeka nokubhula umlilo wasendle okubikwa ukuthi uqubuke ngoLwesihlanu. Kanti okhulumela bezimo eziphuthumayo eKapa uJermaine Keresa uthi lo mlilo ungqonqise izimoto eziyishumi waphinde wacekela phansi izindawo ezahlukene okubalwa kuzo nezinye izingxenye zentaba eyaziwa kakhulu iTable Mountain. Kanti sekujutshwe nezindiza ukusiza ngemizamo yokubhula lo mlilo. The choppers in the air, that will be the 4 choppers, and I think they will start water bombing the area in Tukai. It looks quite the wind is pumping over there, and we can see obviously from the plumes of smoke and the prevailing wind conditions. I see all the cars that's been left there, and I think there's a number that has been burnt to the ground. Kusenjalo umlilo ucekele phansi amagumbi ayishumi nomuvo esikoleni samabanga phezulu eRiverlea eGoli. Okhulumela umnyango wezemfundo eGauteng uSteve Mabona uthi umnyango uzohlinzeka ngamagumbi angomahamba nendlwana kwesikhashana ukuze abafundi bakwazi ukuqhubeka nokufunda. We just want to call upon members of the community to be our eyes and ears in all our schools, because during recess our challenges is theft, and mostly our food or food for our children will then be targeted where schools are broken into, which is a challenge for us. Umabona unxusa noma ubani ongaba nolwazi ngembangela yalomlilo ukuba xhumane namaphoyisa. Ezinye izakhamuzi zasemlazi kwa-H sezikhitshiwe ezidlini ngemva kokuthi kunqunywe ukuthi indawo ezakhe kuya iphephile neze ngenxa yomonakalo odalwe imvula enamandla. Okuzokabanzi ngalolu daba sixhumana-ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uNonhlakanipho Magwaza ephelezelwe-ke umthwebuli wezithombe uNomhle wakwaNgubane. Nonhlakanipho, asukwamukele-ke ezindabeni zasemini, sicela nje usichazele ngezizathu-ke zokususa kwalemndeni. Ayikubingelele Phungula, ngibingelele nombukele ekhaya njengoba kade usushilo ukuthi iningi lezakhamuzi zisusiwe la ingenxa yokuthi zadilikelwa izindlu ngesonto edlule njengoba kwakuna kakhulu imvula, kodwa njengoba ubona ngemva kwami izindlu eziningi zakule ndawo ama-RDPs njengoba wabona amanye ayaqhuma amanye asedilikile. Amanzi ke futhi kule ndawo awekho njengoba imoto meyihamba kuona lo mgwaqo amapayipi ngaphansi ayaqhuma, kodwa ke la esikhona okwamanje basakhona abahlala khona, abanye ke sebesusiwe, kodwa nalabo abahlala khona kule ndawo imizi yabo njengoba uyibona eminye yakhona itshekile, ayisekho esimeni sokuthi kungahlala abantu, kodwa ke sikhona isakhamuzi esizosichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani nini. Mama uMdletshe, siyabona ukuthi ezinye izindlu zichumile, ezinye itshekile, nawo owakho siyabona ukuthi khona la uqhekeke khona. Mhlawumbe usichazela ukuthi ile imvula lezi siphuma kuzona yini eyidalelo monakalo. Cha, imvula ziqale before khona u3 days la kwakuneketha khona before iphasika. Kwaqala lapho kumonakalo kwaqhuma phansi, kwaqhuma izindlu, amanzi nje ayageleza. Eyami iyathembisa muyibuka ungaphandle, kodwa ngaphakathi iyasinka ngoba even ngisho egcekeni sekuqale iziphethu ziyenza umonakalo. Mhlambe wona njengoba amanzi awekho, amanzi ke njengoba kuqhuma nje imigaqo imuva amapayipi ngaphansi, amanzi awekho nje awaphumula amanzi ngaphansi, abantu sebekha phansi amanzi bese lasizakala ke nje nangamanzi. Mhlambe wena ngiyabona ukuthi basakhona abantu abahleli la endlini, niphephile njengoba nisahleli? No, asiphephile ngoba impahla sesiyimuvile, ngoba indlu kwayona isindwa ngisho na uwena ungaphakathi isho lokishona phansi, asiphephile nje ngalutho wayithina la esasele la ngaphakathi endlini. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nami. Loyo ke bekumama uMdletshe ohlala khona la kwa-HM Lazi ke, umuzi wakhe kade esanda kuqeda ethi uyawunweba wenzela ukuthi umndeni wakhe ukwazi ukuhlala kahle, uqede ngonyaka odlule, kodwa njengoba sekwenzeka lento usuqhumile ngaphakathi. Mawungaphakathi uyakwazi ukubona ngaphandle, mawunyathela uyezwa ukuthi khona la ingalingani khona, uyasho ukuthi sebemuvile noma sebesuthuthile sebeyohlala kwezinye indawo njengoba iningi lezakhamuzi ezihlala la seyihambile ziyohlala ezihlotsheni
elotsheni nendawo la ababona kahle ukuthi bangakhoseleka khona. Kodwa ke silindeke ukuzwa ke ngongqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu kuthiwa uyeza la namhlanje ukuthi akahle kahle uplana ukuthi uzowenza njani ngalabantu abakhona la njengoba wasazi ukuthi izakhiwo eziningi ezikhona la ama-RDP houses ukuthi njengoba bethi umhlaba awukho abantu bazobabekaphi. Angibuyele kuwena futhi studio Phungula. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yezindaba ze-SABC uNonhlakanipho wakamagwaza sibikela bukhoma ke esemlazi. Kanti uma sihlabela phambili ukhomishana wophiko olubhekela imingcele uDokotela uMichael Masiyapati uthi ke bayizinkulungwane eziyisi-6,253 kabantu abakhalelwa amasongo kaSigonyela njengoba bebezama ukuphuma nokungena kuleli ngokungemthetho ngesikhathi sephasika. Bushwe abantu abangaphezulu kweyinkulungwane eziyisithupha njengoba bebezama ukuphuma nokungena kuleli ngokungemthetho ensukwini eziyishumi ezedlule. Lokhu kushiwo ukhomishana wesikhungo esibhekele imingcele. Just in the period of 10 days, we have been able to intercept and apprehend a total of 6,253 persons who were attempting to enter and or exit South Africa illegally. Uphinde waqinisekisa ukuthi zimbili ikhule ikhalelwa amasongo kaSigonyela ngenxa yokuthinteka kwazi engeneni kwabantu kuleli ngokungemthetho. 2 immigration officials were arrested at Beitbridge for collaborating with facilitators attempting to allow the movement of undocumented individuals into or entering into South Africa illegally. Uthi njengamanje balungiselela ukuthi kufike ingqungquthela ye-G20 ezokuba ngolwezi nonyaka inhlelo zabo zibe seyiqine kakhulu. We are looking forward and we are starting to plan very hard for the G20 summit that is going to be held in this country in November, and of course that will lead us into the 2025 December as well as 2026 January festive operations. We are going to be putting plans together for those particular peak periods, and we should be able to also give a report. Uphethe ngokuncoma umsebenzi owenziwe yikhulu zomthetho ngesikhathi sephasika. Bokeleke sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. We will not, of course, allow these criminals to have an upper hand, and we cannot be undermined by these criminals. Ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uJenene uFane Masemola uthi bazokhipha umklomelo wezinkulungwane ezingama-350 zamarandi umuntu ozoba nolwazi ngokunyamalala kwamaphoyisa amathathu. Ukela sikubingelele sokwamukela uma ngoba usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi Inkantolo ephakeme yase-Western Cape isikhipha umyalelo ohoxisa ngokusemthethweni ukwenyuswa kwentela yempahla ethengwayo iVAT nobekulindele ukuba uqale ngoLwesine kwaleli sonto. Ukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomjalo bazo. Ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uJenene uFane Masemola uthi bazokhipha umklomelo wezinkulungwane ezingama-350 zamarandi kumuntu ozoba nolwazi ngokunyamalala kwamaphoyisa amathathu. Kusungulwe ithimba elizophenya ngokunyamalala kwamaphoyisa amathathu. Leli thimba ke lizophenya ezifundazweni ezintathu kubalwa eFree State, Gauteng kanye neLimpopo. Amaphoyisa athi okwamanje ayikaziwa imbangela yokunyamalala kwalamaphoyisa. uMasemola uthi banethemba lokuthi lamaphoyisa azotholakala engalimele. We will not, of course, allow these criminals to have an upper hand, and we cannot be undermined by these criminals. We will definitely do everything in our best as we have released all required necessary skills to find them. As management of SABS, we are confident that the team is working around the clock. Imndeni izwakalisa ukukhathazeka. Every minute, every hour, it's like months, it's like years. You know, every minute that goes by, we decided we should call all the families together so that we could have a prayer. Not a prayer to say we are giving up, but a prayer to ask for a divine intervention that please God help us find our kids.
Uthi kunzima ngoba bebekhuluma ku WhatsApp kodwa sekuphele amahora engasho lutho futhi nefoni yakhe isivaliwe. Bebelokhu ke bezama ukumfonela kodwa bengamtholi. But then I believe with their team and their units they will do their level best to bring them alive. That's all I pray for, just to bring back my wife alive. Amaphoyisa athi angeke akhiphe noma ngabe oluphi ulwazi analo ngophenyo ngokuba kungenzeka luphazamiseke. Axwayise umphakathi ngabakusabalalisa ezinkundleni zokuxhumana. Umndeni wabengumengameli we-ANC inkosi Albert Luthuli ufuna kuvuselelwa ubukhosi bakhe. Umndeni ke usho lokhu ke ngesikhathi ke kubekwe izimbali ethuneni lakhe nokuqondana nokugujwa kosuku lwenkululeko kuleli. Ngemumva kweminyaka engama-31 iNingizimu Afrika ithola inkululeko, umndeni wenkosi Albert Luthuli uthi usabeke ithemba lawo kuhulumeni wentando yeningi. Lo mndeni wakaLuthuli ucela uhulumeni ukuba kuqondiswe udaba lokuphucwa kwenkosi uLuthuli isikhundla sakhe sobukhosi kuhulumeni wobandlululo. Uhulumeni wobandlululo wamnikeza wathi makaqoke ukuthi ufuna ukuba umholi kaKhongolose noma abe umholi wabantu as uchief. Wakhetha ukuqhubeka njengomholi kaKhongolose. Bathi uma besuka lapho base bemphuca lobo buholi. Ngamanye amazwi intando yeningi lase Groundville bayidicilela phansi. Uhulumeni wobumbano wesifundazwe eKwaZulu-Natal ngaphansi kobuholi bukaNdunankulu uThami Ntuli we-IFP ogcizelele ukubaluleka kokuqopha kabusha umlando wezwe ngendlela efanele. Esaziyo ukuba sekuvulwe kabusha uphenyo ngokufa kwakhe ngoba umlando wawukhomba ukuthi washayiswa iguzi lesitimela kodwa manje kuphenywa lokho ukuze umlando uqopheka. Uphenyo oluvulwe kabusha ngokudlula emhlabeni kwenkosi uLuthuli osenkantolo kulindelwe ukuthi liphothulwe mhla zingu-16 zikaMeyi ezindabeni ze-SABC. NginguNonjabulo Mtungu Makamu eGroundville. Umholi we-EFF uJulius Malema uchazeke ukuvuna kwabo enkantolo ngodaba lweVAT njengophawu lonqoba kwezakhamuzi zaseNingizimu Afrika ebezingafuni ukuthi kwenyuswe intela yempahla ethengwayo ngo-0.5%. Leli qembu ke liphinde ke lagcizelela ukuthi ungqongqoshe wezimali uEnoch Godongwana kufanele ke esule esikhundleni ke njengamanje ake sicoshe bukhoma ke inkulumo yakhe ke uJulius Malema. Why? And how many of our people have got such knowledge? Because our people don't even look at those things. They just take a receipt and off they go. Our people are going to be ripped off. When he says they can take, those who have already adjusted, they can take 15.5%, and then in 15 days' time, they will refund it back. Who's going to benefit from the interest of that money? Because money, wherever it's lying, supposed to generate interest. So people are going to keep money in their bank accounts and then say for 15 days, I'm keeping this money, we'll release after 15 days, and then they give you your money and then they keep the interest. So we can't allow that. And what kind of SARS is this one that, agitate for two separate VATs? Unobhala jikelele we-MK Party uFloyd Shivambu uthi kuncane kakhulu okungabungazelwa inkululeko yeminyaka engama-31 eNingizimu Afrika. Ubekhuluma ke embuthaneni weqembu kubanjelwe eMdantsane e-Eastern Cape. uShivambu uthi ilihlazo into yokuba kanti kusekho abantu abahluphekayo kweli lizwe emveni kweminyaka engama-30 enkululeko. Uthi kumele ukuba kanti eli lizwe loMzantsi Afrika lijongene nophuhliso loqoqosho. There is no true freedom in South Africa because our people remain landless, remain jobless, they remain in highest levels of poverty. There is no significant shift between the conditions of our people between what was there in 1994 and now. uShivambu uthi
umbutho wakhe ukhethe ungazibandakanye kwingxoxo yerhafu eyongezelweyo. We're going to make substantial policy proposals and even legislation that will take VAT back to 14%. Ukanti umbutho we-MK ukwaphefumle nangotyelelo lukamongameli uZelensky wase-Ukraine. He is a puppet that is utilizing his illegal occupation of office to facilitate the expansion of NATO into Eastern Europe. And that is done with the sole intention of destabilizing the Russian Federation. And we will not agree with the erstwhile colonial forces which are organized under NATO, which are trying to now destabilize Eastern Europe, particularly Russia. uShivambu walile ukuphefumla ngotyelelo lwakhe lwangepasika kuShepherd Bushiri. Ndingulubaba lodata kwindaba ze-SABC eMdantsane. Bukeli usale kahle.